Nakho ukukhula. Canon Poetry. Angihlulwa ngiyohlula. Izinto ezangihlula zangifundisa ukukhula. Lezinyembezi ozikhala ubusuku nemini othi ngeke ukwazi ukuvuna empilweni ngenxa yokuthi awulimanga sisekhona isikhathi ensimini. Sesifikile isikhathi sokuzisula, khula. Usukuvumela ukuvinjwa ingemuva lakhe eliphethe amaphutha akho kanye nokuhluleka kwakho. Ngeke usakwazi ukulishintsha. Kepha manje khawujonge ikusasa lakho eliphethe intokozo yakho kanye nempumelelo yakho. Lona ungakwazi ukulishintsha. Amazwi lawo engeke ngizivalele ngawo uma ngihleli ngedwa endlini. Ngithi sibokwedini khawakhe ifoundation uyifake indonga nophahla bese uyiplastela kahle. Lalela-ke, lokho uyakukubiza ngendlu yempumelelo yakho. Uyobe-ke usuyayijonga leyo njabulo ndini, ngoba injabulo ayipheli, kodwa isikhathi sona siya ngokuyasifiphala. Uma ulibele ukulala uyasala, bese uyalimala, uyakhala, subona amaphupho akhe eshabalala, efadalala. Ube kade ulibele ukulala, bese uyavuka, uyabona ukuthi cha, injabulo yesikhashana ikwenza isicashalala. Kodwa-ke lokho angizokuvumela ukuba kwenzeke kimi, ngoba mina sengakhula, kanti angihlulwa ngiyohlula. Nezinto ezangihlula zangifundisa ukukhula. Mina ngihlulwa ngiyohlula, kanti izinto ezangihlula zangifundisa ukukhula. Izinyembezi zokushiwa abazali ngazikhala ngaze ngathula, ngazisula, ngakhula, ngafunda ukuthi empilweni awudingi abantu abathile ukuze ukwazi ukuzuza okuthile, kodwa empilweni udinga ukusebenzisa ingqondo nezandla ukuze ukwazi ukuthi uphile. Ingakho khona abantu abanabazali kodwa banalutho, ngoba bebezitshela ukuthi empilweni udinga abantu abathile ukuze ukwazi ukwenza okuthile. Bese kuba khona abantu abangenabo abazali kodwa banayo yonke imali nakho konke abakudingayo, ngoba basheshe baqonda ukuthi empilweni awudingi abantu abathile ukuze ukwazi ukwenza okuthile, kodwa empilweni udinga ukuthi usebenze kusakhanya ukuze ukwazi ukuzuza isinkwa uphile. Emfowethu, thina saqala ukusebenza sibancane, zilele ezinye ingane. Uma omunye notho ezenzela, siyambongela. Uma futhi nomunye notho enzela, naye siyambongela. Ngizama ukusho ukuthi asifani, ngakho asingafosi ukufana. Kuphela empilweni asisazi ukuthi sifuna khona sizozuza. Kodwa-ke mina ngizokwamukela ukuhluka, ngeke ngizifanise nabanye abantu, ngoba mina sengakhula. Angihlulwa ngiyohlula, kanti izinto ezangihlula zangifundisa ukukhula. Angihlulwa ngiyohlula, kanti izinto ezangihlula zangenza ngakhula.